Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ipotoke yaphela imonto behamba uNqongqoshe wezokuthutha kwaZulu-Natal uNELISWA NKONYENI ngesikhathi iginqika emgwaqeni uR66 mawudlula ngasemfolozi River Olundi. Akubikwa ukuthi ukuqhuma isondo ngesikhathi ihamba lemonto behamba uNqongqoshe nethimba lakhe yabe isiginqika yapocoka yaphela kanti ke babe sebephuthunyiswa esibhedlela ngokukhulu ukusheshsha. Isimo sabo kuze kube manje asakaziwa. Abantu basale beshaqekile badlulisa amazwi ahlukahlukene bemfisela kululama uNqongqoshe njengoba okumanje singaziwa isimo sakhe. Bafethu mina ngizofisa ke ukuze ukuphala kwenkolo lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.